Angibe ngedwa uma kufanele kunokuthi ngiphilisane noJudas empilweni yami. Ngisize Nkosi ungavumi impilo yami izungezwe abantu abayizitha kimi. Ngisize Thixo ubasuse ngamunye ngamunye baphume empilweni yami. Ngoba uyazi ngabasesipilweni zethu ngenhloso yokuzomelana nokujabula kwethu. Abasempilweni yami ngenhloso yokuzongivalela impumelelo yami. Laba bazomelana nakho konke okuzanywa yimi, bazobhidliza engikufukuzela ubusuku nemini. Okukhona ngomjuluko wami. Baze ngokuzolwisana nokuthula empilweni yami. Ngakho isicelo sami sisodwa nje ukuthi angibe ngedwa uma kufanele kunokuthi ngiphilisane noJudas empilweni yami. Abaningi ke ngibagcina egameni lokuthi bangabangani kimi. Kuyangimangaza nje ukubona ukufa sengikubizela abaseduze nami. Kodwa-ke angihlosile ukulonda izitha ukuthi kunzima ukukhomba impisi ngaphasi kwesikhumba semvu. Bonke babukeka belungile ilanga malingashonile. Futhi nje ukube bekungekhona ukuthi kunokukhanya empilweni yami ngakade bengishiyile. Angithi phela bafana nezilwanyana zobumnyama esilandela ilambu ngenhloso yokuphazamisa ukukhanya kwalo. Hleze nje ingakho izinto ezimbi zehlela abantu abalungile zizungezwa abantu abangalungile kule mpilo. Angibe ngedwa uma kufanele kunokuthi ngiphilisane noJudas kweyami impilo. Akuvumi ngithule.